Awusho Wembo Yvundile, njani izinyanga ey'gadwayo ephatha ibhamu ey'nkulu zigadwe ngebhamu, emizini yazo kunamakhamera. Kwenzakalani ngempela? Because it does not make sense ukuthi umntwana wedlozi, umntwana kamoya, azogadwa ngesikhali. How come liphi idlozi bapha badala? Ziphi iy'ndlondlo? Ya Mthaniya, inyanga yangempela ayigadwa ngesibhamu. Inyanga yangempela umuzwa wayo nakhamera, izinto zayo izenza privately. And inyanga yangempela yi-WhatsApp. Inyanga yangempela iphathela upopopo, ulayelwa umuntu ukuthi ngasiza ubani bese uya kuyena ufike usizakale. Lokho kugcwele ku-WhatsApp, kugcwele ko-Facebook, kugcwele ko-TikTok. Abantu abangazilutho laba, abantu abachansayo, abanye abantu abathwele, especially abagadwa ngebhamu nalaba abanemizi namakhamera. Abantu abathwele, abanye sometimes bayathwalisa ngoba kunemali eningi abahlala nayo endlini, imali yelwana okuthiwa ukuthi mhlampe bagadele ukuthi bengaphucwa yona, nokuthi bayi-wanted. Umuntu othwele uba nesigcwagcwa kwabanye abantu abathwele, but kulabanye abantu abantu nje uba nogazi, uyathandeka, uyalaleleka, into ayikhulumayo nje iyakholeka. Kodwa kulabanye abantu abangathwele bayamnyanya, bamfisela ngisho nokufa. Yingakho kuthiwa ukuthi abantu bayagadwa. Inyanga ngempela fanele iboniswe, ikwazi ukuhlahla, ithi mayilele iboniswe mhlampe abantu badonisile, iboniswe igadlwa mhlampe ngenye into, iboniswe ilumbu, ibone mhlampe ishawa imamba, iboniswe isichitho lesi, igadlo lezi, ufisela ukufa la, ivuka ichele, ibonise inyanga iyachela, iyancinda, iyaphalaza, iyageza, yenza yonke into. Hhayi umuntu ohlala esitezi nje ogadwe ngebhamu, uphalaza nini? Umuntu ohlala ku-Facebook 3 hours zonke, umba nini umuthi lo muntu? Angeke ukuthi wazi umuthi, usebenzisa osawuthi, uthenga amanzi ama-aquarium, ukuthi wena umuthi leyo nto. Kunabantu le nto kwinyanga abaswenga ngayo, athi umuntu inyanga akana ngisho intambo lesandleni, akazi ngisho ubuhlalo lobo esandleni, akazi ngisho umuthi lona, akazi ngisho ovuma, akazi ngisho ompika yibona onca ngendlela, osidikili, omakotagoyile. Kodwa nje mtshela ngokuthi akangene ko-TikTok, asebenzise o-Facebook. Amakhastoma akazuza kanjani kuwena uphethe isibhamu, ugadwa ngesibhamu? Ngoba phela amakhastoma kufanele eze kuwena, kufanele ikhastoma likuchazele inkinga. Nangu lo muntu ophethe isibhamu uyezwa naye.